Mangibingelele makhaya ngilethele nomhlahlo wesimo sezulu. Mbuke lithanda ukuba namafu ngasokhona eMpumalanga nezwe namhlanje njengoba nizibonela ngesithombe ze-satellite kanti namaphakathi nezwe siyawabona amafu ahambisana nokuduma kwezulu okungaba nobungozi endaweni esenyakatho eNorthwest, eFree State, eGauteng nasendaweni eziphakeme esifundazweni eMpumalanga. Kanti-ke nakusasa ngenkathi zasekuseni singazilindela ibhadu zenkungu endaweni eziphakeme esifundazweni KwaZulu-Natal, eMpumalanga naseLimpopo. Kanti ngenkathi zantambama siwalindele embukela amathuba athanda ukuba mahle emaphakathi nezwe obo 60%, kodwa imvula izohambisana nokuduma kwezulu okungaba nobungozi ikakhulukazi eNorthwest, eFree State nangaseMpumalanga nesifundazwe iEastern Cape. Imvula izothanda ukuba namandla ihambisane nezikhukhula kulezo ndawo. Kanti nangasokhona oseningizimu nezwe sawubona amathuba emvula azothanda ukuba u60% kulezo ndawo. Amazinga phansi namhlanje ebusuku lithanda ukuphola ke mbukelo emaphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal, kodwa lifudumale ngasokhweni ngo-19 degrees eRichards Bay, esifundazweni eGauteng u16 degrees eJohannesburg, u17 degrees ePitoli. Khahlela izingubo eMusina ngo20 degrees, kube20 degrees nasePhalaborwa. Kanti entshonalanga nezwe thanda ukubanda ke eKapa Ludumo ngo13 degrees. Kanti ke kusasa sizaqhubeka nje lifudumale emaphakathi nezwe ngo27 degrees eBloemfontein, kube 29 degrees eKimberley, eJohannesburg u26, kube 28 degrees ePitoli. Lifudumela kamnandi ngasesifundazweni KwaZulu-Natal ngo28 degrees eLadysmith, nangaseThekwini maphakathi nesifundazwe Eastern Cape u32 degrees eKomani. Ngizobamba lapho umhlahlo wezulu emakhaya nifisela ubusuku obuhle.